Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithu Aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Welcome to the other TV, another episode of another day, another banger, another hot one. Another mjolo after Valentine. I'm going Valentine after Valentine. Aye. So now how many days put Valentine? Ingane namhlanje 19. 19, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 5 days. 5 days. Kodwa sayadudulana. Sayadudulana manje. Hey madod. Hey. Hayi Sentumela. Bingelele. Sekufiso kwakunjani ngeValentine ngoba kunabayidudulana kubo njengamanje. NgeValentine. Eshuthi nayi ekhaya. Yini kwala lempela ngqubuzwana. Kuthiwa uyis fan. Ubungo namhlanje. Cabanga mfethu uzuthenga imbali wa. Walisa imbali phansi namabheloni nalowo human size. Umuntu akasatholakali. La ifoni valiyo. Hey vele wona uthi lesi framing senala naso lesi. Injinyo ibhlungu lento. I wonder ukuthi why umjolo ubhlungu kanti. Yazi umjolo ubhlungu. But la kumnandi khona yabona muhle ezindaweni ucomfortable komnandi. Wokazi uhlele endaweni errong. So vele ubafathe vele kushube vele. Mfethu umjolo lesi. Ukuze ubone cha ya. Yazi mfethu umjolo in the way ikhala ngakhona. Like abantu they go far as killing each other. Into inkinga ke ukuthi iba lapho. The way umjolo mfethu ivele bekude kakhulu. Kuthi okay sifika kanjani manje ekuthenini ngize ngikhiphe umphefumulo. Ya ne? Yikho mfethu uthando yikho silana. Bonile ishandesi kone istory ngisifundile isenzakalile ngeValentine ngoba akwenze ngabibeki istory soba khona about abantu abasandanayo. So ugirl ukwaze umjida I think amanxibo 17 for ukuthi akamthengelanga imbali ngeValentine. Ngempela. Yeah. Yazi ukuthi ukwaze amanxibo 17 ambulana. Uthi akamthengelanga next Valentine. Cabanga ngoba iValentine uyospenda ejele for the rest of her life. Lento lena mfethu itrick yena vusi inzima and lento leka ungacabanga ukuthi ngeke yenzeke ku. Ingenze yabona lento le ingenzeka noma kubani. Noma yini noma kubani. Ungacabanga ukuthi into kanje ngeke zenzeke kuwe. Ayikho into engako special ngayo. Ilento yokuziba ama red flags. Uyambona umuntu wakho uthi yazi lana uhlanya lo. Akekho umuntu othi ugwazela ukuthi awumnikezanga iValentine ekwaze. Uqhubeka uthanda nohlanya kubona. Gaya kubona. Hey. Umuntu ekwaze. Oy, umuntu ekwaze ukuthi akunika iValentine. Mina ifimala anginayo. Ungeke phela ufike nithandane, ngiyabelieve ngeke ufike nithandane. Isikhathi eside nibe right bese ezokushintshela ngosuku olulodwa. NgeValentine. Ekwazi kubulala ngeValentine. Kade nithandane. Shuthi kade lokho eyiveze ukuthi unjani. Ngeke ona vele ngeke. Ulokhu wena uthi hayi umuntu wakho. Vele unje ngiyam-understand. Lumkade nya. Yabo wasendana nomuntu lokhu uthi uyam-understand vele hayi unje. Hayi ngiyamthanda Nkosi yami, hayi ngiyam-understand unje. Ngoba ufike egcineni naye vele ingqondo ihlephuka kwenzakala vele bemnyama amehlo bemnyama ingqondo akukwazi sona sekugwazile akusekubuyele emuva usulimele kade egameni lokuthini niyathandana bona ingozi uyibonise kude ubone yabona la calculate ubukuthi lana lo muntu uzokhona nokuhlala naye sesihlala sonke ke sesikhanda umndeni ke manje ngoba sisajola nje savakashelana sisakhuluma ngizokhona yini ukumbekezelela lo muntu lo nebipolar yakhe lo muntu lona ngoba ngithanda kangaka ngizokhona nokubikezela umuntu engithanda kangaka ukuthi mathiwa angisakwenzanga ukuthi angibulala usuyabulawa
cause on they go as far as khona abantu momdamp anqabi ethi ukuthi mhlawumbe akekuthanda nami then akekho omunye umuntu ozokuthanda yabo ngisabona akubulala jika ibulale lento leyo kumele uyibone umjolo usasemusha sheshe ubone ingozi ukuthi yabona la azi ngithandwa so much ngalendlela lento engunderstandeki xa kusathana bese uyabona ukuthi buka ingozi mina ngibangele ukuthi wenze njani ke Vusi uma usubonile ukuthi hayi ngathi ngithanda so much uyamyeka yazama indlela yokubaleka ayi kanjani awungizamela indlela yokubaleka wesithi mina kuleyo situation le ngithanda le ntombi yami and ngithanda kakhulu ngiyabona ukuthi cha kushubile la and then ngimbiya kanjani mtshele ukuthi lalela mamazi I think uthando ngithanda ngalo luningi kakhulu ngendlela ukuthi ngibona ngathi lami luncane mangitshela ukuthi bengithi kimi ngiyahlanya bese kwenzakalani bona ke vele uthathe ikhoma zakho baleke vulele protection on ungamtsheli ngamele uvele uvule kuyavula le process makuthi kumele kufike lapho ukuthi ayazini because ekugcineni futhi sofika emngcwabeni wakho ish ndoda ukwazi wentombi yakhe andizenzeka into ekanje ndoda yes kade bathandana abantu sazi ukuthi umamazi nebabazi ngisebekwazeni sifike nini lapho yabo kanti izinto kade lokhu izitshwa zenzeka lokhu izitshwa ukuthi hayi soba right ukushisa amanzi abilayo khona nje umjida lo yamkhumbula umjida lo eish angazi umsashona nto bafo lo kune story ngasibona on Facebook intombi yakhe lomshisho uthi wayochatha sokucasisa ngeacid ngichatha ngeacid umenza kanjani umuntu omthandayo lo awukhona bafu khona lo bafo lo ngicabanga ngisaphela nokumbona kodwa kade ngagcina ukumbona einkundleni kodwa nje ngisafisa ukuhlangana naye kodwa la mfoko into kanjalo yabo ukuziba ama reflex because ngeke ukuthi ngifike ngithanda isikhathi eside bese ukuthi ngosuku olulodwa nje umuntu ezokwenzela ibhume lingaka shuthi kade lokho enza kodwa niwaziba lama reflex la niziba lezi zinto lezi umthibe bese kuyenzeka kodwa sikhona ke sizozama ukuvimba yonke lo mkhokha leyo lo umoya leyo naba bafethu lababili sizothi bathini sibatshele ukuthi hayi bafethu phumani kulo muntu ngoba ngelinye ilanga nizobulalana cela sondela amba kabe yami Bayeka ngazo. alade bafethu Ayizo. nakho ke awangiphinda futhi phinda nawe ikreni kana kabe yami phansi ndawo ya ngena nje phansi ndawo hamba kahle Akahamba kahle mfethu. igama ubani mfethu Igama lami kwaSthandazo ngwakachoncha. asithandaze Yebo. asithandaze Yebo asithandazo. asithandazeli Hayi ngeke sikhona ukuthandaza nje oh waphika usithandaze athi Hayi no, solo leli igama wabe ngikaya cause babebona ukuthi ngizoba innocent uma ngikhulu yabo. u-innocent ni Yeah, not kahle. nathi kahle yini mhlawumbe ubona ngathi iphikisana negama lakho oyenzayo Like indlela engidalwe ngayo yabo ne character enginayo yabo like Yeah. sort of like ngathi ngiyabheda yabo Wait. kancane. Jumpa nase scary yabo ngigayi khona. Yabo. ngiyakuzwa uthe ubani igama lakho Asithandazo. asithandaze ngiyakuzwa asithandaze Yebo. okay kulungile saze sikhuluma kakhulu ngiyabona inkulumo isiveza enye ithopic serious kodwa ngoba zizenga enye kulungile bafowabo hamba kahle Ya ngihamba kahle ngegama mina bangibiza Tumisho Makhulu. Tumisho Ya ubuya va Tumisho emakhaya emakhaya ya emakhaya ngibuye eBushbuck Ridge lapha eMpumalanga. eBushbuck konje kwakhona ithi makuthiwa iBushbucks ne Angikhomba. iBushbucks kanti nimangakanani yazi iBushbucks Hayi phela singama 2000 yabo sazi. abafethu imedo yazi iBushbucks la awumatshelele ukuthi uthe ubuya pha eMpumalanga Ya eBushbuck ne Bushbuck Ridge. yeah I think iBushbucks lapha kubuya lapha kodwa ibuya eMpumalanga na iBushbucks kwakhona iBushbucks ngiyayazi okay bafethu kama mina nguvusi amanqele lona omusa amanqele basibiza ngodokotela njengoba nibhalele abantu aba right abazozama ukunisiza yabo cause into eyenzakalayo nabafethu la abantu baziba ama reflex khambe gcina kube inkingi uziba ukuthi umuntu wakho uyakufebela uyabona ukuthi ngathi uyamsotha uyakufebela kodwa uqhubeka uthandana naye uyabo ngelinye ilanga uba inkingi yabo khona umjida bambulalile ngoba akayithanga iValentine bamgwaza amanqeba u17 benixoxela nje ubafo manje la ngoba akayithanga iValentine Yebo. cabanga Ish, hayi kuyatholakala mfethu. ukwazi ubulawelele lokho bulawa umuntu okuthandayo Abantu mase behlukumezeke kakhulu kwi relationship uba kanjalo mfethu. ngiyabona Yabo. okay akunankingi ubani igama lentombazane ezengayo
igama lentombazane eze ngayo Angel. Angel. Yebo. Ngilosi. Hayi ngilosi Lord. Everything. Thandaza. Wena uma standard. Yabo lento kahle vele uNkulunkulu wayidalile yabo. Madoda. Yeah. Ngiyakuthola Nkabi yami. So tshela mina uAngel mfethu lona una how long usandana naye yini eyachaza ngaye nahlangana kuphi kanjani? Mina uAngel ngiqala ukuthandana naye. Yabo. Sekunesikhathi almost 10 months. 10 months. Yabo. Okay. Sithandana naye and then umntwana soft. Alright. Akahluphi yabo. Mawukhuluma naye uyalalela clear yabo. Okay. So izinto engizincanya ngaye lezo yabo. Oh yeah. So mangikhuluma naye nje ngiyeza ukuthi yazini ngifeel ipower yokuthi yazini mina ophethe mina oshaw 5 yabo. Okay. So tshela mina nje kulesi sigaba okuso sempilo njengamanje age izinto ozenzayo ngabe uyafunda ngabe wenzani ini uAngel lona busutshela naye ukuthi mhlawumbe hayi phela sekuyoza impela hayi akasekho umunye umuntu obuye umbone bese sigaba okuso njalo or mhlawumbe bekusengenzeka noma yini along the way. Yabona mina ngendlela mfethu engingakutshela ngayo ne. Phela lo muntu engikhuluma ngayo isiphalaphala mfethu yashisa lo yamntwana ghost yabo. So mina bengizibona ku sofa silahlane wami yabo. Ngendlela nje angiphethe ngayo yabo. Ngendlela soft ngayo. Yazi ukuthi abantu engithandayo ngayo yabo. Okay. Okay. No. Nkabi yami. Yeah. uAngel nawe intombi yakho. Yeah, intombi ya Angel. Yini le owayithanda ngaye nina how long nithandana and nahlangana kanjani? Yeah, sine 2 months. 2 months. Yeah, 2 months. Nina na 10 months. Yebo sina 10 Okay, months. Sine 2 months. Wesilanda 3 months ngoMarch. But lo mntwana yena esilong ubafu yasho uthi lo mntwana yalalela uGrant. Yeah, ukuhlakaniphile lo mntwana. Okay. Ngicela ukuthi uhlakaniphile nama idea Grant. Okay. Awubona bengathi ngiyagive up ukuyenza something bamotivate yabo. But Yeah. okay. Ngingagive up sana sama there. So yeah. Yini bosufuna ukuyenza ngalo 2 months lo? Eish. Ubusuvula ama business lika. Tshela mina ngeValentine buwenzani mhlawumbe bonaye uValentine bekwenzakalani menenzani ngeValentine ubonobani nje kabantu siqale ngibuze wena. Yeah, benginayo ngeValentine. Bona ngeValentine. Yeah. Esihamba simamolo. Yeah. So wena Nkabi yami ubungazi ukuthi mhlawumbe umuntu osana naye ukuthi unomuntu wambuza ukuthi tshela mina ngoba nje usiphalaphala nje ngoba ngiyamuza niyamncoma. Shuthi muhle. Bonke wambuza ukuthi indoda awunayo wena indoda mfethu. Yeah, yambuza lo mntana ngimtheli bengicabanga ukuthi uclean lo mntana akana muntu. Wantela ukuthi unesikhathi. Ayekho ku relationship. Esho eku relationship ka 10 months kodwa uthi akekho ku relationship. Yeah. Wantela lo. So nami ngathi ngasibonela intokazi. Yeah. Yeah. Okay. Wena Nkabi yami thandana nalo mntana for 10 months. Kulo 10 months ukwazile ukuchithela for 2 months. How long? 2 months. Ukwazile ukuchithela for 2 months. Yeah. Kulo 2 months akaze usole lutho akaze ubone into engathi i-off. Like imade ngikhuluma naye yabo bese ngimbona ukuthi azini akekho akaseyena lo Angel engimaziyo lo akafika uyena kimi yabo. Sometimes masana ukujumpa yabo. Mangicela ukuba naye athi angeke akhone khona afuna ukubona ama parents wakhe izinto ezikanjalo akaze utholakala eroundini yabo. Inami ngiunderstand because ngindoda ebusy yabo ngihlezi ngespanini yabo. Benginganankinga naye ukuthi uyakuphi because bengimthemba njengamanje yabo bengimthemba mfethu yabo. Lo mntwana uyikho konke kimi yabo. So ingakho ngisho kanje ukuthi bengimthemba benganotice ezinye izinto ezibhedayo yabo ngaye. Yabo. Okay. So manje bomthemba should usamthemba. Phela obvious ngingayika kanjani ukuthi ngimthembe because uyabona ubafu sekakhona sekaqalile. Usamthemba. Angisamthembi nini. Because ukwazi ukuchitha for 2 months ungaboni. La ukwazi. Awukambuza nini mhlawumbe wambuza ngalotho wambuza. Benginokumbuza yabo kodwa angiphendule nje sort of like ungiphendula abo like akangijumpiseli ukuthi khona izinto azenzayo. Yabo. Na unganaki. Nami obvious yabo uma uyindoda ebhizi mfethu awunaki ezinye izinto yabo. Njengamanje usuyazi na uba ukhona phambi kwakho provelile ukuthi bathandane for 2 months usune information egcwele akaze nisunayo information egcwele njengamanje khanda lakho kuringana ufuna ukumiyeka mayifika lana uzomiyeka or ufuna idecide ukuthi hayi khetha abantu kwenzakalani or wena sona sesinqumo wona so right. Mina abo kwamanje yabo cause sikhuluma ngomuntu ongekho yabo. Yeah. Samengcono simenze njani makafika sibone ukuthi wenze njani yabo. Angeke ngisho ukuthi ngiyamiyeka sobona ngedecision yakhe ukuthi. So kaze ukuthi mhlawumbe uthanda wena ufuna niqhubeke uzovuma. Yeah, yabona phela ngeke ngikhona ukumiyeka lo yambona mfethu.
Okay. Kuhle kakhulu. Bafu nina 2 months nithandana. Yeah. Njengoba manje nakho sozwe yonke lenkulumo enzakala la usayimisela ukuqhubeka kulo 2 months uqhubeka ethi 3 4 5 noma hayi Hayi. isiyayivala. Hayi ngiyayivala hayi. Angeke ngikhompete nabantu. The time ngeValentine engekho ethi ngoba uthi bafube naye ngeValentine unobani ngeValentine. Mina bafo mina bengingekho ngeValentine ngabuya sengibuya late ebusuku bengisemsebenzini. But mhlawumbe mawumbuza yena umbuzo uthi usuku lakho uhambe kanjani bowenzani watheni. Like ungitshela ukuthi usuku lakhe bakahlele endlini yabo asiborekele abakalinde mina ukuthi ngibuye into kanje. Ngathi usuyazi ukuthi babe mtofoza. Nakhona nakwazi uma nanihleli nje nibukana noma mhlawumbe Eish. Yeah, let's say it but isukile sayendlini. Vele. Ayabona? Yeah, ukhona. Ukhona. Ayibona le out lena manje. Eish. Yini naye? Vele siyaheva. wamfaka amatakanyolo. Yeah, ngoba vele Wampethula amatakanyolo yeah, bengimdekele yonke into. Uma umdekele yonke into Yeah. akudeke. Yeah, naye angidekele. Ezwa ngathi Ya mfethu le out lena mfethu idlala ngami mfethu unisho ukuthi wena uzicofe ngalendlela engazi ngayo manje. No but akusiyona iphutha lakhe. Kana mfethu no bafo mfethu. Mfethu Yabo. unikiwe. Mastanders. bengazi wena watshela ukuthi akathanda intombi yakhe yathayina moto. Even nawe mfethu yakhe relationship mfethu umtshite mangakutshela kanje mfethu ukuthi intombi yakho bakadekelwe lonke ikhekhe alidla. Akuthi bengazi ukuthi intombi yakhe. Ubengazi nje. Hayi ngeke Cause mfethu. now Kona lokho mfethu mina ngikho crazy. Manje kwenzeka the same thing. Yabo. Ethekeni yami. Yeah. And then mina ngeke ngixabane nawe. Ngixabana naye. Mfethu hayi mina ngeke. Awukho grand ngale. Umtshita wena shothi iqinisa ulifundi because umjinto ayikhuluma ivalo. Obvious phela maka Utshela ngomuntu wakho. bile kodwa phela mfethu umdabuli. ish. Umdabuli. Yeah, hayi. Nayisebenzisa condom. Mfethu. Condom anisebenzisa. Sisebe. Uya Brown. Angithi vele ngiyamthemba. Umuntu wakho. Yeah. Yho. Angazi ukuthi ukhona sisebenzisa ikhondom. Hayi angiphikisani nalokho kodwa phela indoda nendoda yophiliswa izinqumo zayo mfethu yabo. Uyazi ukuthi waye ngoBrown yabo. If kunenkinga uzofika abone khona. Uyagula. Angisho kanjalo kodwa phela sengiyasho Indlela esisho ngayo no. Sengiyasho ukuthi hayi. No, angisho kanjalo. Akunankinga nokuthi uyawudla. Cha Kodwa sengiyasho. impila nawo. Sengiyasho ukuthi yabona indoda nendoda iphiliswa izinqumo zayo. Okay, Nabedla ngoBrown. Nje bedla ngoBrown uyazi. wena awudli ngobrand kumntombini yakho. Mina lapha na ngiyashaya phela ngithi mina bengazi ukuthi ngiphethe. Yeah. Yabo yimina umastand yabo. Uma stand awubangiswa yabo. Yeah. Awona nje asekaqalile lapho sakade ushaya ngoBrown la kushade kushaya khona mina ngoBrown. Hayi it's fine. Yabo okwakhe uzosibonela. Wabo. Yizwa lonkulumo esho bafa. Yeah, ngamuzwa. Ngicheck. Ugene nini? Awubona. Ngiyangena kudala nje. Okay. Okay. Abuka kuphilile kodwa. Asizelanga lokho. Mina bese ngimgaya advice first kwe yabo ukuthi ayazi nas up njengomjito ukuthi izinto ezikanjani. Yeah. Oh it's fine. Man to man uqinisile akunankinga. Okay, asimfonele umamaze bela sibone lo Angel lo ukuthi uthini yena. Nanokuthi why ethanda uBrown zonke indawo. Uyimisele ngane empilweni. Ubana yamadisi. Hayi phela umuntu adeke udate nango. Uyibafa. Okay. Yavutha ne. Honeymoon phase. 2 months. Mbuya na kushandisi Valentine. Bayad. Senda kuyide. Phisa phela 5 days phela kubuya kwiValentine. Shuthi emfeli nawe bakuqane 5 days. Baba hey Hey. mina ngizwa lutho. Hawu, welo. Yela. Hello. Ngikhuluma lo bra. Khona netumisho. Oh, hello. Njani? Yeah, great. Wena? Ngiyaphila. Yeah, ukakhona. Ngikulindile. Yeah, nyawo. Ukakhona ukuphuma ngikulindile yami. Hapana. Alright, ngiyaphuma. Okay. Ngizwa labantu bayazana ukuthi balindene mina isilima la yabo cabanga mfethu. Isimoya master. Mina ishuthi mina isilima la razi yabo. Mastandaze. Yabo. No bafika mola mina ngowasithandaze mfethu. Yabo masuthi masithandaze mfethu yabona sibhekisana ezinye izinto mhlawumbe nale ngane izofika laleli yabo. No, Asikhule. asikhule. Yeah. Asithandaze. See. Okay. Anginankinga kasithandaze. Asambe enkaba mina nawe siyoqasha.
so that Okay. my sister mayifika la Uthandaza mafika ngabe. and so bezama ukukhuleka mase because ngabili ukukhuleka pha Right. Phikisana negama lakho sondela gabi yami. Simela. So uthona so right ngoba mazi noma mhlawumbe uthi usenayo room yokuthi ungayi chance mhlawumbe into eniqhubeza. Because mhlawumbe ngenzeka ukuthi mamazi ngoba ephuma ku 10 months ethandana nayo sinina 2 months mhlawumbe uyaphuma vele straight like mhlawumbe uyaphuma yabo uzongena ku Mina angiboni so continue angiboni. awubona Angiboni. amiyeka Ngiyeka nayo nobafu hayi. mayincenga Nakhona ayikho into angayenzi. ne Ayikho into angayenzi. Kusho ukuthi ngisena kusasa bese sina ama 10 years sijole anizongijolela. phinde Yeah. Athole umuntu for 2 weeks. Mm. Hey so Athi ngiyelezwa lapha ngizoleni ithi yellow bone bheka ke kodwa ungajump esimafika la ungajump esikhona okwaziyo relax nje ube grand ungekhame kahle Saba amakhamera woza awuyini awuyini manje nawe usuyamlandela ke yina vele nibizwe kanjena nje bafu sicela sondele khupukani sabona Kwenzekani? akuruza Usithi reality show. cha uyangijikela sisimile la sithi yathi simlinde sondele buku uyambiza useyangishiya la yini umenzani lengaka akasa brush bafu ismail sode uswele ngiyamthanda nje le hayi shawu. nakho lutho my sister na igama lami ngovusa ngibuye ku Desert TV into enzakalayo senza ama vlog or ama interview just abantu abathandanayo yabo especially ngoba siwinyanga yothando and sibuye ku Valentine kuba khona lade sichaze ukuthi ngeValentine beni ndawonye kumnandi and most yabheka Valentine be 5 days ago today seniyaphuma futhi hayi ithando lumnandi kakhulu and uyasho ukuthi nina 2 months nithandana uhappy ngawe umuhle uthi uhlakaniphile usmart into kanjalo so uthi nje ayi akayiboni impela ebuka enye intombazane eceleni ngaphandle lokho so ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe ucabanga the same thing nabafana bekushela engekho akwenzeki noyithola usudedela inamba or usubathembisa or something into kanjalo Lutho, si logged in. ngibese kuma kanje log in lockdown ni log in ne Logged in. uyamthanda Kakhulu. dali ngaye Ngalutho. ngiyakuzwa so mawuthi ukuthi mhlawumbe ubafo yena mhlawumbe uyafeba unomunye nenye intombi ubambe nje ukuthi uyafeba ngamxolela Shuthi ngizoya ejele ke phela. awu uzama ke jele uzobulala abantu bulala yena ubulala intombi Ngizobulala intombi hawu. ushiye yena Yaphinda. yini ungabulali yena ushiye intombi because intombi ayazi yena ibingazi ukuthi la umuntu oshela intombi Ngizosala noba la. but manje nangu necala intombi ayinacala yobe ingenacala intombi lothi Sidlalele ijene 5. fire ne okay yeza bafu Ngiyamu. hayi Nkosi yami nokulungile kune surprise akuphasela nobafo alifuna ukukunikeza wona then sikushiya ngayo then bese siqhubeka nosuku lwethu nanoqhubeka nosuku lweni Surprise yaniki. uthe ngeValentine mbili lokho akunika khona bekungekho enough you deserve more ngicela ubhekele athi kushuthayo full surprise noma ngasa ukho happy ngesurprise Ngixayekile. bafuze qothumba la manje Surprise yayi nangiwathandi ama surprise. awuthanda surprise Lutho. mtshele bafuze akusinto ezomthusa Hayi. into ethandayo nayimawari Great. ngeke kubawo Unenzani? yeah ungambambi kakhulu ebusweni Yeah. bafo so ubafo la ngembezayo ke uye oyiphethe surprise ngoba manje senzela ukuthi mawufika la ungafiki lipheki kwayo because izomosheka phela usuyibona uqhamuka nje ngono uyibone Ngiwathanda ama surprise. awathanda ama surprise hayi klepho zoyithanda le Yeah. ngizobala ka 3 and then sizomvula amehlo lapha 3 2 1 ngamvula surprise Ubani yelo? Ya kumnandi dliwa amakhekhe ne usuthi ubani awusangazi manje Iyona surprise le. Yeah. iyona surprise wena bacabanga ukuthi yipi surprise abangakubekela yona Nkosi yami. wena olalong wena ngitshela ukuthi u-right u-grand yabo abantu uyazi ukuthi wena madala side uyasithola usithola for 2 months wena ngiyamangala nasembhedeni ungincisha nje lezi insuku yabo emanzi njani bafana mina ngithandane naye 10 months lo yabo
ufuna ukuthini wangibheka so kumnandi kulolu uthando kulona Uthi wathini kuwe ngathi ngeValentine uthi umubuzo ukuthi usuku lakhe benonjani ngoba uthi ningekho ndawonye uthi no yazi lona utheni kimi ke uthe uyahamba uya kuma parents wakhe ngeValentine mina because nginami ngiyindoda ebhizi ngiyavaya ngiyakuphi ngespanini yabo angazi next nami ngendlela engimthemba ngayo yazini ngiyamdedela feel free hambo enjoy Valentine nama parents wakho kanti uyazazi ukuthi uyosithola awusho ukuthi wathi usendlini mina ngizwa ngathi usho njalo wathi usendlini kodwa phela ayithi usendlini waye kuma parents wakhe Kusho ukuthi iValentine's ilanga labazali. Hayi. wena buku Valentine uyazibona ukuthi unjani Hayi cha, iValentine ilanga labazali. ukuphi na Valentine nenza Angihleli nabazali. umzali Hlele nabazali. Kusho ukuthi wena umzali phela. kusho ukuthi imini isilima kule relationship kahle sizilima sonke nje la kahle sizilima sonke la yabo lento esiyenza la akayithatha serious yabo Wena umucabanga Valentine's abazali. so phela mina ngendlela ade ngikuthemba ngayo yabo bengingakholelwa ukuthi usebazaleni because nami bengisespanini yabo benginganandlela ukuthi ngenze ukuthi ngibe nawe yabo uyamthanda nobhuti Sometimes. sometimes Mm. yini mhlawumbe eyenza ukuthi ugcine khamba bo sometimes because wakushayela nathandana for 10 months omele ufake isigqoko kusayimi lo mfethu ngikuthanda buka sifake isigqoko mhlawumbe besatitwa yini Akabheji, akazi ukuthi iValentine's ilanga labantu abathandanayo, imbali something nje. Like akazi ukuthi umele ngisho ne happy Valentine's Day message. mara uyazi mfethu ukuthi ngiyindoda ebhizi mina mfethu akuzona futhi nalezi zinto zami lezi Valentine izinto engingahlange angingazazi uyazi nawe yabo angazi nathi kusuke celebrate so ngoba nithandane kuna 10 months nithandana manje Valentine into ya 5 weeks back I mean 5 days back nina na 10 months nithandana so yini kade lo yini oyithanda ngobafu before Valentine before kuzo Valentine before kuza yini le oyithanda ngobafu Wayengikhaza phela. waye kuchaza akasachaza Eh. uhlule indlapha uhlala phansi umtshela ukuthi yazini fina mfethu u1 2 3 4 bengubona kuwena nani nani awusenzeki kodwa angisawuboni njengamanje sengimove on sengiselana nangobafu Ufaka isibhayela yelo. Afuni ngimdedele so kanti pho wayengajela indoda yakhe nje ukuthi no uyashayana kodwa ngisamfuni ngifuna wena So or umthembi naye ufuna shaya mina manje. uyamsaba uyashayeka. Ngiyasa just ufuna sila. la ngibuza Uyashayeka wena. Angishayeki but ngithi akashayeki no mfethu yazi la ngithi akashayeki angiphikisani lalokho ne kodwa phela uyazi uyamsaba kadade no yazini ngcono mina ngishaye le ngihlezi ngimazi yabo ushaye bani manje lo wami hayi bese ngithanda yena lapha ngeke ushaya umuntu Sani ukuthi lona akazi lutho nangu umuntu onecala yabo kodwa nawe uyandelela noma khona uyangicala kabi. Ngangibeke uyangicala kuzo. no okay futhi umoya so bafutshela mina uyamthanda nomama Abingithanda. umthanda na Abingithanda but after Tshela ukuthi akibatli. angicamsi mhlawumbe bafa umuzi uthi uthini Ngikumchazela ukuthi akibatli. Ngiright. wena awumuzi ubafuthi uthini uthi bafa uyamthanda nomama uthando lakho for yena umele ulubise back ngoba mina hayi ungangifaki. Hawu. wayemele ngakufake Hayi angangifaki. Why is- Into engisenele Yeah. le. Hayi. waye ungamtshela ngoba ukuthi unomuntu wena uthandana naye Akusayena umuntu nje. but waye ungamtshelanga kuze kwaphela 2 months wonke nindawonye kwaze kwafika neValentine waye ungamtshelanga ukuthi unomuntu wena ubuthi uthandana naye waye bengakwazi lokho ezokwazi manje ufuna ukuthi eqhubeke kuthemba manisuka la Hawu. Ngamele ngitshele ukuthi lo muntu akafuni ukuthi ngihlukane naye. But mina ngithanda wena at least bezosama something. But yena kanje waphinda lapho Uzobaleka nje. Uzobaleka. uyazi ngani ukuthi bengizobaleka. Umprotect manje. Angeke ukuprotect ngoba manje sola. sonqamba amanga Wabona. mina ngikhayela ukumthemba wami lo muntu yabo bengimuthemba kodwa phela uyazi nawe ukuthi yabo uthanda liboni yabo vele mfethu muhle lo muntu mfethu angiphikisana and nami ngiyazazi ukuthi yabo ngindoda engenawo amagama phela la ukuthola yena kwakuyisibusiso uNkulunkulu kodwa ngendlela enza ngayo mina Usizo ongasinakekeli. Hayibo. hayi akusho ukuthi phela mina ngisuke ngizama ukukufaka endleleni yabo
phela umuntu wesifazane thina siyamqondisa mfethu yabo. So ngizama ukufaka endleleni mangisuke ngikubeka izandla yabo. Amqondisi. Ngiyakuqondisa. Nabo sisi. Osisi nginabo awuthi yami. Nawe ungafuna ukuthi usisi bakho beqondise. Wow, obvious mfethu eligotshwa lisemanzi yabo. Lipe igotshwa semanzi ingane. Imihlola. Hayi phela ngithi obvious nami Mina ngifuna ngiyazibona ukuthi wena osisi bakho ungafuna ukuthi beqondise. hayi. Awufuni wena. So ungafuni ukuthi kwenze izinto ongeke ufune ukuthi zenziwe osisi bakho. Dana phela ubusisi bami phela abangeni lana sikhuluma ngayo. Mina nami ngikhuluma nawe ngithi. Ngalo. Oh. So unempiko uhambe wena, sunjalo. Bra mina izinto engibonayo la mfethu yazi nje esivari iqiniso. Ukuthi nje uma isister mfethu akasakufuni sithathe bengazi ukuthi uzokutshela kanjani because wena Ngikhathele wena shabuke nika. cathula my sister. Ngigrand. Ushongo konke lokho. Awukushongo konke lokho. Usubona usunamandla ebusuka. Into engishoyo ukuthi ngicabanga ukuthi uma sister akasakudingi. The way ngibona ngakhona mina. It's just mhlawumbe ngathi wena ubusuyiforced. Mina The way ngibuka ngakhona angisho ukuthi njalo. cha mina Wena usho ukuthi reality show kwenzekani la? Ukulethela ama cameras kade siya ku date. kana mina mfethu lona bafune. Kahle kahle ish. Yanginyanyisa bengibhekile yanginyanyisa. Imina onyanyisayo. Nayimihlola. wayengenyesa Uyanginyanyisa bengimthembi ngakakho. Yana lapho uyangifebe. Or yimi sayichika or uyangazi ukuthi sesikhipha. Obvious wena bafisa chick how. awusathandwa nje wena Obvious phela bengiyadie. Usakufuni. but mayitekile Cela ungixeka bafo. Right. Sazokhuluma vele siyasuka la susuka. Na ngihamba no la ngizihamba nawe Uhamba naye. uyahamba Uhamba nobani? Uhamba no baby naye kumnandi. Hayi siyasuka. Uhamba nobani? Hey. Ahamba nawe. Yakushiya khona la ngihamba ngiyedwa. Siya uyangijikela. Yeah. Ngihamba ngiyedwa. Nxa lo muntu lo. Umuntu wakho ngithi. Wena umuntu wami nje. Umuntu wakho. Wengiyeka ngithi likwani ubizana amalavidavi. So 10 months ago. Siqale entsha ke manje. Siqala kabusha. Jina manje nisajol bomtshelile ukuthi is over. It's Bakutshelile over. baba. It's over. Bakwazi bongitshela mina ngitshela manje wena. Over. Mina ngiphikisana nawe ne. Mara kodwa uyazi ukuthi mina uyazi Correct. ukuthinta kuphi. Uyazi ngikuthinta kuphi. Into engabe ngayo ngiyazi ngikuthinta kuphi. so Uzoza. bafuthi guys my sister Yabo. alright Singright. mhlawumbe khona amagama akho kwasho uzidedela Hayi. Hayi. Awuyindawo. Pelelwa amanzi hayi. so sizifitsa emotweni Yeah. okay sure Sure. nje Ngihamba na. mana wait 90 yakho ngithi Angimazi lo. Samfuni. Angisamazi. manje yamiyaka Awu bye bye. Ngiyeke mfowethu it's fine. Mana mfowethu man. Spy. Lungile. Ngiyeke. Mntana. No it's fine. Ngena lapha nendawo. Kulungile. awamsakhala yabona zamela Akulungile. uyimbele intombi yakho hayi Kulungile. Kanti mfethu, mina- uyenzani ngane? No, lo mntwana lona mfethu mina ngimenzi lutho mfuthu wabo. So ngithi ngizama ukubeka isandla phela nami suke ngizilungiselele yabo. Ukuthi no phela ngifuna abo umakoti uyambona lo muntu muhle nje. Ngilunga. Awumdodise mfowethu. sukuza nibeka isandla Mangisuke ngizama yabo. Suke ngizama ukuqondisa mfethu. qondisa yini uyamshaya Cha bo ngisuke ngimshaya yabo. umshaya kanjani Hey yavu. Ngimshaya embedeni ngimshaya nangesandla yabo. Ngimshaya ndawo. Uyamspanka noma mhlawumbe. usho ukushaya bese ukuthi Yeah, usho kuphi? noma Hayi. ushaya bese Konke ngiyamnelisa anyway ngiphinde ngimzame yabona ukuthi yazokwenzakaleni wena baba. Phela umuntu abade ngisafisa ukuthi yabo ngithi ukuba naye maybe 2 years 3 years yabo because bengiyibona like iprogress nayo yabo. So ngendlela mfethu angenza ngayo mfethu eish. inkinga wena first ukuthi Hayi. iprogress Nakhona ungitshela ngerelationship ka 2 months. Akazi ukuthi inkinga nabafu ubona iprogress yena endaweni yena bengasayiboni yabo. yena bengasayiboni yena wo phela dosu uyibona yabo into inkinga leyo kahle bese kuphushwa ngegiya lakho la yena Inkani. kade ephule out yena yabo kule relationship yakho yabo so into le nokwenzeka kuba relationship abaningi ukuthi uthandane nomuntu for so long not knowing ukuthi yena akasakuthandi uzohleli nje sekuwena kuphela into eyenzakala lapho uthi mawufound out bese uvukelwa ulaka mhlawumbe ugcine wezidero mhlawumbe ezokufaka ejele or istakhe impilo yakho or umbulale or umlimaze yabo
ngento yokuthi into obulokhu iziba ubona kodwa ukuthi uhlala umuntu ongasakuthandi la kodwa ukuziba lokho bona usamthanda lokhu umenzela izinto uyitshela ukuthi uzomkhombisa uthando ukuthi umenzela izinto and then mase efike egcineni naye ukuthi manje decide ukuthi yazini yaphuma straight ekutshela bese usanganelwa yikhanda bese wenza into wrong yabo so into kanje kumele uvele nje usheshe uaccept ukuthi yabo sayi vele asangifuni accept and then umyeke nawe ukwazi ukuqhubeka nempilo yakho uzomthola omunye umuntu akekho umuntu wadalwa ukuthi angabi nawo umuntu emhlabeni wonke umuntu sinobantu abasithandayo umthola into ozokuthanda No, angiphikisani nalokho nebafu. And futhi uringi ivaro and nami ngizozama yabona ukuthi ngikwazi yabo ukuphuma la estradini maybe ngizomthola futhi ozovala ispace sakhe ngendlela egrand yabo. Kodwa nawe yazi inyoka hayi sengevusa inyoka egoli iqhamda no phela mina ngikhole kwakhaya. Yabo ekhohle lezo zinto yabo. yeah Utish kodwa uyacabanga inyoka la ngaqhamuka ehlaze sebona nje hayi ngendlela kuyiyona mfethu sosondela ngapha ngizongizeka noma yini. ngenzeka noma yini Hayi kodwa futhi nangendlela mfethu engikuyona yabo. Ngikho grand mara kodwa ngizodlula kuye. azomnani awukho brand ngokuthi ushiye iThekwini Obvious bafu futhi yabona. vele mfethu you win some you lose some but you know what you're gonna win today yazi uzoyiwina namhlanje ngoba uluzile Eish ngiyakubuza yangingazi uyazi uzoyiwina namhlanje yeah. ilento so lo mphakathi sikunika wona manje emele uhambe nawo udlulisele nawo abanye abantu ne next time dog ungenzi into komuntu ongeke ufune yenziwe ku ne Yeah. ungashaya umuntu if nawe awufuni ukushaya because I believe ukuthi wena ngeke uthande ukuba nentombi ezokubhonya nje ngaso sonke isikhathi ungakuthanda lokho nekufaka nje emgqeni nje ithi nje njalo uma wenze something idonsa ithawula uqhumse ngesibhaxi ungathanda ukuba nalogcine kanjani Hayi ngeke uthanda ngithi exactly so make sure ukuthi into oyenza umuntu wakho yinto ongafuni ukuthi ayenze nakuwo yeah. Yangibamba and also i-violence ku relationship ayifunakali because why niyathandana menithandana ipho nishayane lana Yeah. because umdala lo muntu the fact ukuthi niyathandana semdala unepasi unayo yonke into mhlawumbe abanye bayasebenza abanye bayafunda Yeah. so lo muntu momshaya uja umqondisa hayibo umqondisa kanjani the only person one right ukuthi eqondise umuntu umzali wengane Yeah. nakhona abazali abasayishaya ingane manje so wena uyathatha amandla ukuthi ungashaya umuntu wesimama nalabo basemakhaya uyathatha amandla ukuthi uthinta umuntu wesimama go as far as umbulala noma kuthiwa umuntu kwenzeni bra noma kuthiwa umuntu udelele kangakanani noma kuthiwa umuntu ukuhethe kangakanani ungafiki to a point where ugcina usumbeka isandla or ugcina usumlimaza or ugcina usumbulala because at the end of the day leyo nto uzombulala but ngeke mhlawumbe ngeke izom affect yena physically but izo affect wena kakhulu because uzoboshwa impilo yakhe iphelele ejele lose umsebenzi lose yonke impilo yakho ungaphindi uyibone nefamily yakho yasekhayekini or ungaphindi nje ubone umhlaba ngaphandle uboshwe so make sure that if uyabona ukuthi ayi ngizogcina ngemshaya lo muntu ngona umiyeke shiya phansi ungaze kufike to a point where uphenduka isilwane ugcina usushaya umuntu uthi uyamqondisa because ukumshaya akusikho ukumqondisa lokho ukumlimaza uyamlimaza naye lo muntu umlimaza nangaphakathi so umuntu mayekufebela usufuna ukushiya phansi kunzima vele but shiya phansi ngeke mina okay mina ngiyanizwa ne angiphikisana lokho enisho kodwa nami sengifisa ukuthi ngiyamalala yabo because vele sebengishiyile yabo awuki kodwa kubo phela uzonathi wena ngithi yeah ngizohamba nani yabo kodwa phela uyazi ufuna uhamba mina uyazi ukuthi ngivele ngolala because lento eyenzakaleyo vele sanso drop yeah okay take us home imazile straight take us home ngaze limaze nathi lo muntu take us home hayi kulewa baba Langanomzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu sithu Aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisurprise lo ngiphathele wona.
Uyophela unyaka. Awumthole umbhodlela. Ayike into Mponyeni. Noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyani.